Isahluko sokuqala, igama eliwileyo. Ubumnyama babungakakaphumi ngokuphelele ngesikhathi uSbu evuka. Uthuli lwaselubekwe phezulu emigqeni yamagquma aseMaphopheni, lapho amafu ehlangana khona nomhlaba ngobumnene bokhokho. Umoya wawunokuthile ongachazeki, izwi, umlando, izigubhu ezingashaywanga, kodwa ezazidlidliza ngaphakathi kwenhliziyo yomhlaba. Ekujuleni kwaleso siphepho esithule, kwakukhona igama. Igama elilahlekile. USibu kaZwelonke, ozalwa nguMaMkhize kaNomthandazo, wayengumfana okwakuthiwa uthwele ukufa emhlane kodwa ephila njengokhula. Umhlaba wawumbiza, hhayi ngezwi, kodwa ngemicabango, imizwa, izinkanyezi ezazingaphumuli ebusuku uma ebuka phezulu. Wayezwa izinto ezazifihlekile kwabanye, izinto ezasala emhlabeni ngesikhathi izinkosi ziwela komnyama, ngesikhathi amadlozi enqatshwa, ngesikhathi izinsizwa ziphenduka izithulu ezibiza udumo ngelihlazo. Ngaleso sakusasa, uMaMkhize wayesevele ephakamisile izandla zakhe ezilimele, hhayi ngenxa yeminyaka, kodwa ngenxa yomthwalo, wazithambisa ngesihlahla semphepho. Wakhuluma amagama angasayi kulibaleka, Nkulunkulu wabaphansi nabaphezulu, ngikubika. Umntwana wami akasengowami kuphela. Usewumhlahlandlela. Umfula. Umsindo. Ake ungangilahli. Ekamelweni elincane, elinodonga olunesithombe sikaMvelinqangi osibaziwe ngengxenye yegazi elinokholo, uSibu wavuka engasazi isizathu. Kodwa umzimba wakhe wawusuyazi indlela. Wanxiba izicathulo zakhe ezinjengezabalimi, wazigoqa ngethawula elaligcwele iphunga lempilo, imphepho, umsuzwane, nohlanga. Waphuma ngaphandle. Kwathi uma efika egangeni elikhulu elingemuva kwendlu, indawo okwakuthiwa ayilungile, ngoba izinkanyezi zazibeka izinsika zazo lapho, wathola khona into engaphezu komoya. Wathola isimemo. Kwakuyilapho inkanyezi yokuqala yathumela khona umhlaba wamagama, inkanyezi yobizo. Ibhalwe edwaleni, ngegazi elomile, kwakukhona amagama amahlanu, ayingozi uma eqondwe abantu abangasekho enhlonhlweni. Igatsha liyawa. Igama liwile. Umkhondo awubonwa. USibu wabuka, izinyembezi zingakakhalwa kodwa amehlo esevulekile. Kwakuyilapho umhlaba waqala khona ukuxoxa naye. Kwakuyilapho izwi likayise, owalahleka ngesikhathi izimpi zeNkatha noKhongolose zibhidlikisa amakhaya, lavuswa phakathi kwengqondo yakhe. Ngizwe ukuthi kuyafika isikhathi. Ngoba igama liyifa. Uma lingalondolozwa, sizobe